ngiyalalela. Cela ukukhuluma 1 second. Nkulunkulu anisikelele anibusise. Wozani kumayini khona nizothola ithuba lokukhulekeleka ngalalalanga. Ziningi izinto ezibhekene nabafundi niyezwa. Kodwa eyidinga abazali, eyidinga umthandazo ukuthi uprotect. So fikani ke ngomhla ka-22 nihambe nothisha, ningahamba nodwa futhi ucashele uthisha kanalanga ngoba uzodumisa uzanga kuzokona. Nkulunkulu anisikele kakhulu mina njengoJumbu nginifisela okuhle, nginifisela ubumbano, ukwezwana, i-communication enhle phakathi kwenu nothisha. Anithi ayeye bothisha ayeye. Siyanthanda bothisha siyanthanda. God bless you. You are Alpha.